Sanibonani nonke, mina uKhobo uDkt. Yashwan Paidimari, udokotela wezinzwa, izibhedlela ze-Apollo, Jubilee Hills, Hyderabad. Namuhla ngizokhuluma nge-diabetic neuropathy. I-diabetic neuropathy ivame ukubonakala njengenkinga yesifo sikashukela. Kubonakala ku-15 weziguli ezinesifo sikashukela. Imvamisa ibonakala ezigulini ezinomlando wesifo sikashukela okungenani iminyaka eyi-10 kuye kweyi-15. Uma isifo sikashukela silawulwa, lezi zimpawu zibonakala eminyakeni engaphezu kwengu-15 yesifo. Uma isifo sikashukela singalawulwa, singabonakala nasezigulini ezineminyaka engaphansi kweyi-10 yesifo sikashukela. Abantu bavame ukufika esibhedlela bekhala ngokuzwa ukuluma noma ukushisa ezithendeni zonyawo ekuqaleni, bese kancane kancane le mizwa inyukela phezulu iye emadolweni. Uma sekufinyelele emadolweni, lezi zimpawu zingaqala nasezithipheni zeminwe bese zidlulela ezandleni nasezingalweni phezulu. Bavame ukuba nale mizwa yokuluma, ukushisa noma ukuzwa ukuluma emzimbeni. Uma nakancane isiguli sinomkhuba wokuphuza utshwala nsuku zonke noma ukuntuleka kwevithamini B12, izimpawu zizoba zimbi kakhulu. Lokho kubangela ubunzima ekwenzeni imisebenzi yabo yansuku zonke, baze bahluleke ngisho nokubamba izicathulo. Ngenxa yalokho, kuba nobunzima ekwenzeni imisebenzi yabo yomuntu siqu. Uma umuntu efika nodaba olunjena kudokotela, sivame ukwenza ucwaningo lokuhlola ukusebenza kwemithambo yegazi. Ngokusekelwe ocwaningweni lokusebenza kwemithambo yegazi, siqinisekisa i-diabetic neuropathy. Uma i-diabetic neuropathy isiqinisekisiwe, into yokuqala, noma ngabe izimpawu ziba namandla kangakanani, sibacebisa ukuthi balawule ushukela ngokucophelela futhi bagweme ukuphuza utshwala uma bekhona, bese silungisa nesidingo sevitamin B12. Ngaphezu kwalokho, imithi ye-neuropathy izonikezwa. Le mithi ye-neuropathic izothulisa izinzwa kanye nezimpawu zayo ezihlobene. Lokho kuzothuthukisa izimpawu usuku nosuku, futhi okungenani esikhathini esiyizinsuku eziyi-10 kuya emasontweni amabili, abantu benza kahle. Kodwa uma ushukela ungaphathwa kahle futhi izimpawu zingabuya futhi, sicela unamathele ekulawulweni kwe-glycemic. Uma lesi sibonakaliso singanakwa, khona-ke le neuropathy izoba nzima futhi balahlekelwe ngokuphelele ukuzwa konyawo, bese beqala ukuthuthukisa into ebizwa ngokuthi i-diabetic foot enezilonda, izilonda ezingapholi, futhi ngezinye izikhathi zingaholela ekunqunyweni futhi. Okubalulekile nje ukuthi uhlale ulawula ushukela wakho kahle. Ngiyabonga.